Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo Dlangamandla. Ngifuna sibheke ukuphupha ukhala ukuthi ingabe ukuchazani ukuphupha nje ukhala ephupheni, noma ngabe mhlampe isiphi isimo nje. Kuyenzeka uphupha ukhala uze uthi uyaphaphama ngempela nazi inyembezi. Ngifuna sibheke lokho ukuthi ngabe ukuqonde ukuthini-ke. Ukuphupha ukhala ngingasho ukuthi kunezincazelo ezijulile ngoba ukukhala ephusheni kuvame ukuxhumana nemizwa yakho yangaphakathi. Kungabe hlampe-ke ukhala kakhulu ephusheni, singabheka-ke ukuthi hlampe singasho ukuthi ukukhuleka, ukudeleleka, ubuhlungu obugcwele enhlizweni, noma hlampe ngathini, ungabi hlampe ungabi khona right emoyeni wakho. Ngingakwenza futhi nalokho-ke ukuthi uphuphe ukhala noma ngathiwa hlampe ulale khona into engakuphethe kabi. Kuyona inkathi kuyenzeka uphuphe ukhala nje ulale u-right, ingekho into elale iphazamise umoya wakho. Lokho-ke kuya ngemizwa olelo osuke-ke ijula kuyona-ke. Uma ukhala-ke ngenjabulo kungasho inhlanhla noma izinto ezinhle ezizayo noma ezizokwenzeka maduze, noma izinto ezinhle okuzona ngaleso sikhathi. Mhlampe wena usuke ungayiboni ngale ndlela leyo ukuthi zinhle kangako, kanti mhlampe ujabulele ngaphakathi. Noma ngingasho kanjalo ukuthi kungenzeka ukuthi into hlampe ezayo kodwa engakho kude kakhulu, mhlampe eseduze ozothi uma usuyibona mhlampe ungacabanga ukuthi hey, yazi ngeke ngaphupha ngikhala. Kwenye inkathi ukuphupha ukukhala-ke uthandaza, uphupha nje ukhala ephusheni uyathandaza, uyakhala. Uthi uyabona nje mhlampe ey'nyangeni ezizayo usuyabona ukuthi kushuthi le phupho leli mhlampe lalisho lento le kube yinto enhle. Kushuthi mhlampe ngingasho ukuthi lento uma usuyitholile kungamele ukuthi uphinde futhi uyibonge ngoba isusivelile esibonakalisweni sakho. Uma ukhala wedwa-ke lingasho ukukhathazeka nokudabuka noma izikhathi ezinzima obhekene nazo ngaleso sikhathi, noma izimo ozobhekana nazo ngesikhathi esizayo. Uma ukhala phambi kwabanye abantu usho ukuthi mhlampe ufuna usizo noma kukhona okufihlayo ufuna ukukhuluma okuyimfihlo yakho, usubona ukuthi hayi usuyafisa mhlampe ukuthi le mfihlo uyikhiphe isikukhathazile ukuthi ihlale kuwena wedwa. Kungasho-ke nalokho. Mhlampe ngabe imfihlo nje yona encane mhlampe wena uyithatha kancane, kodwa mhlampe ngokuthi umoya wakho mhlampe kuyinto ebuye ivuke ikukhathaze. Ungagcina mhlampe ufisile ukutshelwa uyedwa-ke umethembayo-ke. Imfihlo-ke ayitshelwa noma utshela lo umethembayo-ke kakhulu usondelene nawe, wazi ukuthi asoze asizakala-ke ngaleyo mfihlo yakho leyo usuke wazi wena ukuthi ingakanani. Ukukhala-ke ephusheni kwesinye isikhathi kungaba umyalezo nje wokukhuleka noma wezibusiso, njengoba ekuphileni ngingasho ukuthi ekuphileni kukhishwa imizwa eboshiwe. Kungaba ukuthi kuveza into enhle ezayo kumele uyibonge kakhulu, noma kungaba ukuthi indlela abantu abadala abakubonisa ngayo ukuthi kungaba khona iy'nkinga ezizayo ey'dinga ukuthi uqine ube namandla ukwazi ukukhuleka. Kungaba izinto ezinhle, kuveza-ke izinto ezahlukahlukene. Ngiyabonga-ke, uNkulunkulu anikhanyisele.